Awubamusa kwami ibusisi kama kupastori. Pastor Sizwe inamba isizwe ngoba uyimembe i-channel kuphela. So when I say F5 Jamba, uyangifonela on WhatsApp. Le number uyangifonela kuyo uma uyimember on WhatsApp. Awungifoneli before 9, awungifoneli after 5. Ufona from 9 to 5 kuphela, from Monday to Friday kuphela. Sanje sesondele. Bongani mabuza. Mina pastor ngibophe ngishaya ingijaha. Le mnyama igorilla ibaleka. Nakube ngabingeleli engaceli kodwa ke asikusho ukuthi uphupha eshaya imfene ejaha epolice station eHousebach akusangisho imfene uthi igorilla la but igorilla maybe ibaboon maybe anything okay. So number one oqonde noma uphupha imfene uphawula uma uyishaya lusho lungenzeka uzosinqoba isitha esikufisela okubi futhi ezigalayo. Deuteronomy 28 verse 7 uJehova uyakwenza ukuba izitha zakho ezivulayo zibulawa phambi kwakho. Ziyakuhlasela ngandlelanye zikubalekele izindlela eziyisikhombisa. So iphupho leli ngavela mangukuthi kunomuntu oyisitha okugala kodwa osekwazile wena ukumnqoba. 2 kuyenzeka asibheke kanje uma uphupha imfene ngabe uPaul usho uma uyishaya olungasho ukuthi ngeze uyakukhonjisa ukuthi ngabe imithi noma iziwasho ozisemisayo zinamandla ziyasebenza futhi ziyalwa nemithi emibi yezitha ezigalayo. Shuthi iphupho leli ngavela mangukuthi lifika nje umuntu okade esebenzisa imithi ethile noma iwasho ethile ngabe ubufutha kade uqhuma kade uphalaza bese uphupha ke manje kanye. 3 kwesinye isikhathi umfene kungawuPaul uma uyishaya olusho lungenzeka imikhuleko yakho iyakunqobela imimoya emibi ngabe imoya yilwane noma nje izitha ebezikugadla noma izigalayo. Exodus 23 verse 30 ngiyakubaxosha phambi kwakho kancane kancane kuze udle izwe ifa lezwe. So la kungenzeka usengavela mangukuthi ubuya esontweni uyakhulekelwa noma wena ubambe ibhande uyakhuleka noma nje kade ubambe isizilo ukhuleka noma kade ukhuleka ngamandla ngavela iphupho efana nale nawe ushaya imfene. Siyabonga besibheka lapho ushaya imfene.